Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kuyi-channel. Siyakuthokozela kakhulu ukuthi silethe iy'mpendulo kuwena, ikakhulukazi maze kusiza zikwelekelele. Igama ngupastor weningi, kodwa-ke siyacela ukuthi usubscribe kule channel bese ulike le video le. Okunye sikucelayo ukuthi qinisekisa ukuba yilunga le channel. Uma ilunga le channel ukuba nemadlana engangu-R9 njalo ngenyanga uyayifake kwi-channel. Kanti ikhona ne-account number ongakwazi ukuthi uma unesifiso sokufaka noma 1,000 noma-ke imiliyoni noma-ke mhlawumbe ibhiliyoni uyakwazi uthathe uyigco lapha kuyona le account. Asenze kanjena. Inamba yami ekhona kodwa isenze kuphela uma ungumlandeli wale channel uyisebenzise ukufona. Uma ungayena umlandeli wale channel ngicela ungayisebenzise le number ngoba ugcina usungu-WhatsApp, ugcina usungitexta ngenxa yokuthi awuyena umlandeli awulandeli ukuthi sisebenza kanjani le channel. Le nto esebenza kanjalo esebenza ngayo la ungifonela kuphela. That's the only thing ongayenza ukungifonela nje kuphela. Okunye la ungakwenzi. Ngiyafisa nokushintsha inamba sokuthi ngoba i-personal number yami vele nakwezinye izinto ngisebenzisa yona manje ube nzima ngabe sengishintshela ube kuthiwa angisenze ngabe sengifake enye inamba engeke ibe no WhatsApp, yabo. Pheli 8209 uthi sawubona pastor, ngicela ukubuza la uphupho nikwa kwinkemba yegolide ukuchazana. Inkemba isword ngesingisi sword. Iyekhona inkemba yegolide, ikhona inkemba yesiliva njalo njalo. Kodwa kusala inkemba noma isword ngesingisi. Singathi thina nako singakusho number 1 noma ukubhala inkemba kuwuphawu oluthathwa njengoluhle kakhulu uma uyibona inkemba. Lokho kusho ukuthi lindele inhlanhla nokubusiseka nokuphumelela kanye nokuphela kweyinkinga ezikukhungethe. Okwesibili singakubalula futhi uma uphupha inkemba ukuthi kuwuphawu oluhluma uyisebenzisa. Lokho kusho ukuthi lindela ukunqoba nokweshula izimbangi zakho. Exodus 17:13 uthi-ke uJoshua wamchitha uAmaleki nabantu bakhe ngosiko lwenkemba. Number 3 asithi thina-ke uphupha inkemba kuwuphawu esithathwa njengoluhluma uyamukela, receiving it. Lokhu kusho ukuthi usanda kwamukela noma-ke uzokwamukela umsindisi uNkulunkulu wakho ukuthi futhi uyena ozokuhlenga uma kungukuthi-ke ubhekene nezimbangi noxhaxha lweyinkinga. Uthi Solomon 33:29 ubusisiwe wena Israyeli, ngubani ofana nawe, isizwe esisindisiwe kuJehova oyisihlangu sosizo lwakho, oyinkemba yakho ephakamisiweyo. Izitha zakho ziyakuthobela wena, unyathele izindawo zazo eziphakemeyo. Number 4 futhi uma uphupha inkemba kuwuphawu esithandeni oluhluma uyamukela. Olungabe lusho ukuthi-ke ungalindela inhlanhla, ungalindela ukuthola ingcebo, ukuthola udumo nempumelelo ezofika ngekudala. Ngenzeka njengoba uphiwa la sisho njalo njengoba uma sithi uyayamuka ukuthi umuntu osuke kuphi uyaphiwa, someone is giving you, uyayamukela wena. Number 5 uma uphupha inkemba kuwuphawu uma omunye umuntu eyamukela. Empeleni number 5 uma uphupha inkemba sithatha nje uphawu oluhluma uyamukela. Kungabuye nje kusho ukusindiswa nokwamukela izwi likaNkulunkulu njengesikhathi sokuphila noma ukwamukela izwi likaNkulunkulu njengozophila ngalo manje. NgokaMateyu 26:52-53 uthi-ke nithathe isigqoko sensindiso nenkemba kamoya eyizwi likaNkulunkulu. So izwi likaNkulunkulu biblically liyinkemba. Number 6 uma uphupha inkemba kuwuphawu lubi uma uyilola. Lungasho ukuthi mhlawumbe umuntu ogcwele into ukuthela futhi ungase uziphindisele komunye umuntu. Amahubo 7:12 uma umuntu engaphenduki uyakulola inkemba yakhe, ansale umtsalo wakhe awulungisele. Number 7 uma uphupha inkemba kuwuphawu oluhleke kwesinye isikhathi uma uyilola. Lungabuye nje lichaze ukuthi uhlakaniphile futhi unamaqhinga namandla futhi udinga ukuzilolonga ukuze unqobe izithiyo ngempumelelo. uJoel 3:10 khandani amakhuba enu abe izinkemba, ocelemba benu babe yimikhonto, obuthakathaka asho ukuthi-ke ngiyiqhawe. Number 8 empeleni uma uphupha la inkemba kuwuphawu esithatha njengolubu uma omunye umuntu eyihosha
lungasho ukuthi kumele uqaphele uzungu lwezimbangi zakho noma ke lwembangi yakhe engase ke ikuvukele. uHezekeli 21:3 uthi kulo izwe lakwa-Israyeli usho kanje uJehova uthi bheka ngimelene nawe ngiyakuhosha inkemba yami emgodleni wayo nginqume abalungileyo nababi. Kanti number 9 uma sithi thina number 9 kuba uphawu luhle uma uyihosha lungasho ukuthi usukulungele ukubhekana nezithiyo nezihibe noma ke ukubhekana nezimbangi zakho. Number 10 uma uphupha futhi inkemba kuwuphawu olubi uma omunye eyithola. Empeleni uma wena uyithola sikuthatha ukuthi number 10 uma uphupha inkemba kuwuphawu oluhle uma wena uyithola ngenze uyayidobha phansi noma uyayixosha. Lungasho ukuthi kungenzeka ufuna ubulungiswa futhi ungenzeka uzokuthola kungekudala. Kungenzeka umuntu omatasatasa nokulungisela into zobulungiswa ufuna benze empilweni yakho. Number 11 uma uphupha futhi inkemba kuwuphawu esingathatha njengoluhle uma uyiphethe. Kungenzeka uphupha uyiphethe, lokho kungachaza isibindi, kungachaza ukuvikeleka, kungachaza udumo, kungachaza ukunqoba izitha nokuthola mhlawumbe isikhundla esiphakeme emkhakheni wakho. Sibonga kakhulu ke besibheka la udaba lwenkemba esword. Izwi laNkulunkulu is a double-edged sword. So be blessed.